Sanibonani guys and welcome back to my YouTube channel. It is your girl Ulungi aka Uluzipho. Ngibuyile bafethu and it can only be umusa kaNkulunkulu ukubuya kwami. But that's a story for another day. So tomorrow I'll be telling you yonke into le engidlule kuyo bafethu because I believe ukuthi baningi abantu abadlula kule nto engidlule kuyona but maybe abakazi yabo. So kusasa nje I'll take you through ukuthi kwenzakalani ukuthi ngize ngigcine sengilenda esibhedlela ngaphinde ngaphuma kade ngibuyelile. So ngiphume esibhedlela nje nga-few days ngaphuma. So siyabonga uNkulunkulu ukuthi ngi-right-ke bafethu. It's your girl Ulungi aka Uluzipho and I'm back with another story bafethu. Uma ukuthi umusha kwi-channel ngiyacela ukuthi uvele usubscribe, ulike, ushare, ucommente, click ne-notification bell. Ngiyabonga kakhulu bafethu benilokhu niqhubeka ni-support i-channel even though kade ngithe ukunyamalala kancane bafethu. Ngiyabonga kakhulu kakhulu o-super thanks besibathola. Ngiyabonga kakhulu ukuthi I don't have my list at the moment. Kodwa ngiyani-appreciate kakhulu uNkulunkulu anibusise aqhubeke nje anandisele. Ningakhohlwa guys ividiyo sesiyayibuka from beginning to end aseqi lutho ngisho kuthiwa kuhlala i-advert uyayibuka i-advert iziyophela. And also if nawe uyathanda ukusinikeza o-super thanks you are more than welcome ukuthi usinikeze o-super thanks. Also guys share with your family ukuthi phela hayibo kunomuntu oxoxa ama-stories yabo so that nami i-channel yethu izoqhubeka ilokhu ikhula-ke without wasting your time. Another day another story. So isitori sanamhlanje singalana nentombazane. Kuthiwa intombazane nje yebisi le-queen yabo lo girl lo uphila nje ngokuthi yena uqola abantu besilisa. Not ukuthi uyabaqola but ujola ey'ndaweni ey'ningi for imali. It's not like ujolela ukuthanda, ujolela imali. Akanandaba ukuthi unjani as long as unemali yabo. So she had multiple partners angekho kuma-relationship a-serious nabo. Yabo nje just for imali yonke into ayenza nje for the sake of imali. Ukuthi ushadile awushadile usingile as long as uzokunika imali ezokwazi ukuthenga izinto lezi ey'fleshi bonke abantu abay'thandayo then beniba-right. So this one time wahlangana nalo guy, lo guy akayena owakuleli izwe leli lakhe. So guy ayesithi hlampe ugelo wasemzansi, uguy hlampe wale kwelinye izwe outside of umzansi. Ayithiwa bethandane-ke nalo guy. Lo guy abantu abaningi babethandana nabo but babebuye benyamalale yabo hlampe bebuye makuhlanganwa. But lo wayelokhu ekhona yabo lo muntu lo ukhona nje ukuthi every time when you broke you know ukuthi uma ngike ngathinta lo khona into ezokwenzeka. Ayithiwa-ke bezwana-ke nalo out of wonke nje abantu awajola nabo lo babe nale bond le yabo. Ayithiwa-ke ugeli-ke bezwana kuthiwa ngelinye ilanga nje umfana athi yazi I need to have a serious talk now. Kuthiwa athi ugeli hayi okay anginankinga we can talk. Hhayi kuthiwa umfana afike amhlalise phansi amtshela athi mfethu ngine-problem and i-problem yami serious. Ekhaya abekho right and ukuba kwami la e-South Africa kuyangisebenzela financially sengiya-afford ukwenza izinto njengoba nawe ngikwazi ukuthi ungifonela ucela ama-favours ngikwazi ukukufakela iy'mali ngikwazi ukwenzela izinto yabo. It's because ngila eMzansi. But the problem is ngiseMzansi ngokungemthetho. I do not have papers but ave uMzansi ungisebenzela when it comes to ama-finances yabo. Manje I need someone engingakhona ukuthi ngishade naye and lowo muntu lowo uzoba responsibility yami. I'll make sure ukuthi u-right at all costs irregardless ukuthi siyathandana or asithandani. Yabo waphithe nje i-idea athi ideally bengajabula kube uwena because mina wena ngikubona as u-wife wami yabo nani nani nani. Amtshele nje itori ukuthi nje I will take care of you. Ngenze sure ukuthi u-right ngizokwenzela yonke into oyifuna ngoba vele already kuyimanje ngiyakwenzela into oyifunayo but si-on and off yabo asithandani kahle kahle siyasizana but I'm still able ukuthi uma ufona udinga i-favour ngisho ngathiwa ngibulale nami but ngizokwenzela leyo favour. Hhayi nayo intombazane ihlale phansi icabange le nto ukuthi sengizoba nomuntu oyedwa engibhekene naye ozongenzela yonke into yabo. Ithi mina I wouldn't mind because nami sengiyakwazi ukuthi uhlobo luni lomuntu yabo. I think it would be nice nami ukuthi ngibe nje kwi-relationship engaziyo ukuthi i-secured yabo. Ayithiwa athi umfana-ke if you say so sizosho singakwazi ukuthi siqhubeke sikwazi ukuthi ungishade. Athi nje ugeli yes ngizokushada and ugeli sebalile nokuthi umfana uzoba nama-assets kushuthi bazoshada. Ngeshona umfana umfana buza kuyena yabo sebalo in community. Hhayi umfana nje not a problem, we can get married in community of property. I do not mind as long as ngizothola ama-papers. Hhayi kuthiwa nangempela-ke beshade-ke uma beshada-ke eHome Affairs-ke. Hhayi nangempela-ke umfana athole i-citizenship. Methola i-citizenship umfana kodwa umfana yabo uyastruglisha-ke manje nje after nje intombazane ivumile. Umfana is not doing really well. Vele nakuqala wayengelona ibless elimnika
o-20K, 30K, cha, ulo muntu ukuthi njalo me-desperate for usizo wayehlezi available yabo. So intombazane ayitshela unemali, naye futhi wayitshela ukuthi angabi nayo kahle imali manje, but ngiyazi ukuthi the moment I get the papers, imali ngizoba nayo because sengikhona ukurejista amabhizinisi ami lana, ngizobe sengikhona yabo abale nje zonke izinto. Hhayi, okay, ugel sharp. Hhayi beshade-ke noGayi. Base beshadile noGayi, ugel atshele muntu kubo. Akekho umuntu owaziyo ukuthi ugel ushadile. Vele ugel uyiphilela nje impilo yakhe ayithandayo. Ushaya ama-trip, ehambe kobani bani, ko-Dubai, enzeni ngey'mali zakhe lezi asuke ey'nikwa ama-bless. So kubo they are used to yena ukuthi nje uyakwazi uvele esuke ehambe bebone ngey'thombe ukuthi ose-Dubai, Uhoro, o-Zanzibar. Hhayi, kuthiwa-ke umfana-ke mase eyamtshela-ke ethi ngoba seshadile kanje, to prove to you ngampela ukuthi mina I wanted you ukuthi ube umfazi wami. Ngifuna sihambe kumele siyoshada ezweni lami-ke. Siyoshada ngokwendlela yami, ngokwe-culture yami. Ayithiwa athi uGeli I'm-game anginankinga, singahamba siyoshada ngokwe-culture yakho. UGel futhi akatsheni muntu, upakisha imithwalo yakhe intombazane ezweni lamfana. Angithiwa uma befika kamfana afike nangempela am-introduce emfake ne-ring yabo nje, kodwa aze beshade kuba kwaziwa lutho. Ayithiwa-ke uma befika kamfana athi umfana, ya nangu umakoti, ngitholele umakoti e-South Africa, yabo ebaxoxele nje, eyi bekujatshulwe kamfana kube mnandi kube njaya. Uthi uGel but I'm not getting ama-wedding vibes yabo ukuthi khona umshado ozokwenzeka ukuthi nje kubo abafana abekho right, ba-abantu nje yabo abekho rich, ba-abantu abaphila nje i-normal life. Uthi hhayi, ngicake kodwa ukuthi nje ayikho nje into ethi wedding la and kuthiwa siyashada nje in 3 days time mangifika. Hhayi uthi this kodwa I don't wanna question izinto ey'ningi because yena umfana uyayazi i-culture yakubo. Ngoba ethe ngizoshada nje ake ngibambe ukuthi umfana uthe ngizoshada. Hhayi kuthiwa kuhambe-ke kuphele kudlule usuku bafika namhlanje bezoshada after 3 days, kushuthi ngoLwesibili la bafika ngalo. Hhayi kuthiwa kudlule u-1 day, nothing is happening, no one is talking about the marriage like oh God, isiNgisi. Akekho okhuluma i-wedding la ekhaya, yonke into nje yabo. Hhayi uthi okay futhi I'm cool, mina ngi-trust i-process because umuntu wami knows i-culture yami. Hhayi uthi futhi kudlule another day, lutho akukhulunywa ngisho nabasixoxa nje ifemeli yakhe sixoxa izinto, akekho umuntu okhuluma nge-wedding yabo. Uthi hhayi, ushaya ilanga lelo kwakuthiwe sizoshada ngalo umfana e-confirm-e ngempela ukuthi yeah today we getting married but sizoshada ebusuku. Uthi hhayi ngithi okay no problem. Uthi hhayi bo, lihambe ilanga kuze kuhlwe abantu beyolala. Uthi kanti kushadwa okunjani la ekhaya? Nakhu nami sengize ngivela ngiyi-bride kodwa akukho mnyakazo engiwubonayo, angiboni ingubo yomshado, angiboni ma-guest, angiboni lutho, kanti kushadwa ndlelani yabo. Hhayi kuthiwa-ke uGeli alentuzeke, hhayi kuthiwa ahlale-ke mese ehleli belale-ke ezizumeke elale nendoda yakhe ilale. Hhayi bo axoxe ukuthi kanjani because phela we supposed to be getting married yabo. Hhayi kuthiwa nje lathi lithi 12 o'clock iwashi ebusuku, midnight. Kuthiwa hhayi wamvusa-ke uGayi wathi uyakhumbula ukuthi siyashada today. Uthi ugel ngithi manje ngisho njalo but ethi yena-ke this is the time, now is the time yokuthi siyoshada. So ngicela ukuthi uvuke siyahamba manje. Uthi nakhona ngivuka ngigezi ngigqoke amagawuni kuthiwa siyahamba siyoshada. Uthi hhayi yithi nje mntakabawo, trust the process because phela yabo sila manje. Hhayi uthi nangempela kuhanjwe-ke uGel uthi ngigibele mina nomyeni wami sihambe ngemoto. Uthi ngiqale phakathi nobusuku sihamba ngemoto sobabili, siyayishiya ifemeli ilele lapha ey'ndlini zayo. Angi-understand but angi-feel like asking questions yabo. Uthi hhayi sihambe indlela ende, uthi it's like mhlampe u-2 hours drive. Siye emshadweni wethu nemini yami. Hhayi kuthiwa behambe, kuthiwa uma behamba befike-ke kwi-venue la ababeya khona. Hhayi bo uma befika kusemakhaya, yabo la makhaya lawa angenawo ugesi, ngakubo kamfana ku-right, seku-civilized, seku-right nje. Hhayi abanagesi la, uthi nje kumnyama, kuyasabeka nje ukuthi indawo emnyama uma ungasayijwayele yabo. Hhayi kuthiwa uGeli-ke behleke nomyeni wakhe emotweni, hhayi bengene, uma bengena nje hhayi kuza abantu kwangathi bamathwasa. Uthi hhayi ngibona kanyanga phela la ngisho kwathiwani isemzini wenyanga la. Uthi hhayi uma befika-ke khona befike kuze ithwasanyana-ke bezokhuluma nabo-ke libatshele ukuthi okay nazi-ke iy'mpahla zenu, libanikeze iy'mpahla abazoy'gqoka. Uthi ngibona ukuthi hhayi ithe wedding nakho ngampela sinikwe iy'mpahla, ukhwenyana wakhe anikwe isudu, yena anikwe
i-wedding gown, but yabo i-wedding gown engacacile nje njengalama-wedding gown angasile lawa nje akudala yabo. Hhayi uthi nje kuphela ukuthi vele abangazi abantu balana nami angibazi, I'm not worried. Ngi-worried ukuthi mina ngizoba nomyeni nje qha. Ngoku usemthethweni. Hhayi kuthiwa nangempela-ke behambe-ke kuthiwa uyaqala-ke iseremoni. Nawo iseremoni yakhona nje kuwiyedi khona lamathwasa lawa iwona ashaya iy'gubhu yabo. Uthi uma beshaya iy'gubhu kumnyama la, angiboni muntu, ngibona ngizwa ngey'gubhu nokuthi phela kuyakhanya kodwa lokhu kwamakhandlela, hhayi ukukhanya lokhu kwe-light yabo. Uthi hhayi ngiyayibona hawu kune-pulpit lapha khona ubaba omile oyincukumile nje omile lapha kwi-pulpit. Hhayi uthungeli-ke fine, kuthiwa enze Nkosi yami ingane yabantu, hhayi bewu-okay-ke beze kancane ziyasha iy'gubhu lana. Umile umfundisi lapha phambili engabe umfundisi engabe inyanga. Hhayi uthi mase si-approach umfundisi, kuthiwa mase be-approach umfundisi kuvedane nje kuqhamuke ugalagala wenyoka, yabo le nyoka enamadlebe. Kuthiwa ivele nje iphume ngaphansi kwale pulpit kamfundisi izobahlangabeza. Thugeli kwawuma yonke into ekhona emzimbeni kwama ngisho igazi, ukulizwa igazi laphoza. Kwaphoza yonke because uyayibuza ukuthi kwenzakalani manje. Kuthiwa nje inyoka yasondela phambi kwabo washokheka. Indoda nje yambamba ngokuthi ngqi, yathi relax. Kuthiwa washokheka, wathi esashokhekile ugeli. Kuthiwa yasondela inyoka nabo basondela. Kuthiwa amaphiki isiwathe, yabo le nyoka enamadlebe, kuthiwa amadlebe isiwakhiphe ngaphandle ulimi lokhu iluthi. Hhayi kuthiwa uma isondela-ke inyoka befike-ke, uma befika mese eyashoka umkhwenyana wakhe ukuthi ehene umuntu lona-ke usibanibani wakwaSibanibani ngiyam-hand over to you umyeni wakhe. Hhayi bo ithuka intombazane yome ukuthi ungi-hand over to inyoka umyeni wami yabo. Sithi sathuswe yilokho ivele intombazane iquleke-ke. Iquleka akwaziwa-ke ukuthi kwenzakalani emva kwaleyo ngaleyo process leyo ngenkathi isaqulekile. Hhayi imiphaphama, iphaphama ilele kwindlu le yale nyanga yabo. Milele endlini yale nyanga-ke iphaphame nangu umkhwenyana wayesahleli nangu nenyanga ihleli. Hhayi betsheleke bethi ehene uqulekile, it was your wedding, usushadile wena. Beyinike i-ring e-different from the ring le ebinayo. I-ring enabo nje ubusathanenyana yabo. Bethi this is your wedding, iyona your wedding ring. Usushadile, ushade nanangu usibanibani, bemusho ngegama inyoka yakhona. Ushade nosibanibani, usibanibani bemfundisa ukuthi usebenza kanjani. Awumboni everyday, umbona kuphela uma efuna ukuzolala nawe. Yabo nje bemtshele nami ngisekhona in the picture ngisakuthanda. But for us ukuthi sikwazi ukuphila le mpilo oyithandayo, bekumele ukuthi sidlule kule nto le. Because I needed nami ukuthi ngibe right ukuze ngizokwazi ukuku-sustain-a ngoba ngiyakwazi ukuthi uyadura. Lokuthiwa ikhali intombazane ikhali, bemtshela ukuthi ungakhali nje ongakho ungaba excited because amaphupho akho azofezeka. Uzohamba nanoma ingayiphi imoto efunayo, iy'kweletu zakho uma unazo izophela because imali isizo-generate-eka manje izozenzakalela imali. Ngeke uze uswele lutho empilweni yakho, nomyeni wakho ngeke aze aswele lutho. Yo kuthiwa intombazane hhayi beyitshele futhi ukuthi-ke there is no going back, you are in it, you are in it. Hhayi kuthiwa bebuyele emuva-ke bemtshela futhi ukuthi you cannot share this with anyone, ile nto between wena nomyeni wakho kuphela. Hhayi behambe bebuye uma beya emuva nje abahambi nanyoka, abahambi nalutho bey'yele ekhaya-ke. Uma befika ekhaya bengahlali futhi isikhathi eside behambe. Ugeli akasakwazi nanokuveta kubantu bakubo kamfana ukuthi hhayi bo umfana wenu usengithathe wangishonisa. Kubuyelwe e-South Africa. Uma kubuyelwe e-South Africa, intombazane iy'tshele ukuthi nje hhayi okay fine kwenzeke lokho okwenzakele but yabo nale nto abayishoyo angakayiboni yenzeka leyo ukuthi kuzofika inyoka nani nani. Hheyi kuthiwa kanti akabuzanga langemgeli. Kuthiwa-ke kuqale kuba bemtshela ukuthi uzoyizwa kanjani masiza, khona imisindo eyenzayo, kuzomele a-react-e kanjani, kumele akhotheme because kuthiwa nje akumele ayifeyise ngoba ena ubonakala ithukwa ivele equleke uma ebona inyoka. Hhayi so babezama-ke ukuthi engayiboni but wayezazi nje ukuthi ulala nenyoka. Kuthiwa wayehlezi into ekhathele, into ongayazi lokho ifika everyday. Imali kodwa kuthiwa babebhukuda emalini behamba nanoma ingayiphi imoto abayifunayo. Kwenzeka noma ngabe kuthiwa yini abayifunayo. Eyi kanti kuzoba nebhadi evele eshone umyeni wakhe, the real myeni. Eyi kuthiwa uma eshona umyeni wakhe, eyi axakeke-ke manje ukuthi izothiwani le nto. Hhayi mina washona-ke vele uma eshonile kumele aye kubo kamyeni. Hhayi kuthiwa aye kubo kamyeni, beya kubo kamyeni mase-ke kuthiwa-ke inyanga nje yeza yona nayo
ekhona encane yamtshela ukuthi kumele uzame ukuthi uze lapha because ihlelo seliyashintsha manje ngoba umyeni useyishonile. Hhayi kuthiwa nangempela-ke uGeli aye-ke enyangeni. Befika enyangeni umtshela inyanga ukuthi-ke you need a man. Awukwazi ukuhlala nale lentuzane le, nale nyoka le ungalali namuntu omunye because idinga ama-spirits out, udinga wena nomunye umuntu ukuze ikwazi ukuthi operate kahle. Hhayi kuthiwa-ke intombazane iy'buzise ngomthathaphi-ke ngomthetho uma ubuyele ebuka e-South Africa, you need to get a man. And ingase ngaba i-South African yini yabo. Hhayi kuthiwa nayo impetwana ibuyele-ke ngizameke ihlangane nalo mfana. Umfana eshabashushe eyishele-ke ngoba usathane kwefilimu. Kuthiwa eyishele intobana, intobana ingayivumela phezulu phela yabo. Hhayi kanti umfana kuthiwa umfana uyi-Christian le e-spiritual kakhulu yabo, lo muntu lo one-connection noNkulunkulu, lo othi methi into abadilika ayidiliki. Hhayi kuthiwa lo mfana-ke nje akhulume naye kuthiwa intombazane imtshela nje yona ifuna ukushada, ayikwazi ukuphila ingenamyeni yabo. Umyeni wayo usanda kushona so nje iyayifila isikhala sokuthi ayinamyeni yabo, emdayisele lelo phepha. Athi umfana nje before ngishade nawe I would like you ukuthi uze esontweni lami just to show ukuthi ngampela ngampela uzomele ukube unkosikazi wami because unkosikazi wami mina ngumuntu okholiwe nje ngiyakholelwa kuNkulunkulu. Ingane iyithathe light indaba yokukholwa kufanele itshelwe nje umuntu okholwayo nje just. Kanti umuntu onamandla kuthiwa kufikwe esontweni kuthiwa hhayi ikhulekele intombazane, ikhulekele intombazane. Kuthiwa kwavela esontweni ukuthi lo akazile ngomoya o-right, number one. Number two, kwayena vele u-possessed lo mntwana lo ufakiwe umoya wenyoka kanje kanje, kwakhulunywa kwakhulunywa. Ekuthiwa wakhulekelwa uGeli, wakhulekelwa uGeli, wakhulekelwa uGeli, kwabanjwa isigoqo nje ngoGeli. Kuthiwa isonto laphuma late ngalelo langa ngenxa nje yale nto kuthiwa yakhulekelwa yakhulekelwa. Kuthiwa inqaba lento ukuphuma eventually yagcina iphumile lento le. Hhayi bamvumisa-ke ukuthi nje akavuma inkosi uJesu njengenkosi nomsindisi, arepente yabo abe right. Warepenta uGeli. Kuthiwa mebuyela endlini wabuyela walala. Kuthiwa mebuyela nje elala kuthiwa ngalelo langa ayikaze ifike inyoka. Kwadlula elinye ilanga lokuthi inyoka, kwadlula elinye ilanga lokhu inyoka. Kuthiwa akaze iphinde ibuye inyoka and waze wa-realise usisi ukuthi no kahle kahle she was not even meant ukuthi athandane naloya bhuti. Vele wayezama ukuzomfaka kwi-trap yabo. Bagcina nje bewubhuti nosisi basenkonzweni, bagcina sekholwa lapho usisi. Kuthiwa sahamba kanjalo-ke ispirithi senyoka. Siphela lapho-ke isitori sethu sanamhlanje. I hope you learned something bafethu. Ningakhohlwa siya-subscribe, siya-like, siya-share, siya-comment. Siklikhe ne-notification bell so that soba bokuqala ukuthola ama-comment whenever ngiphosta ividiyo bafethu. Thank you so much for support eninikezana, ngiyamthanda kakhulu.